Sifake emoyeni sambona impela utshatha umletho ehamba nalo eya eGolgotha. Lapho khona befika eGolgotha athi Baba nginikela umoya wami ezandleni zakho. Siyabonga kuKristu sabonga. Ngoba umamezelo wakho ingcwele wasindisa isintu. Siyabonga kuKristu sabonga. Ngoba umamezelo wakho ingcwele wasindisa isintu. Yenza izizwe zethu zifane yakho. Siyabonga kuKristu. Ngoba umamezelo wakho ingcwele wasindisa isintu. Maningi amazwi asekashiwo namhlanje, baningi asebekhulumile ngezilimi ezihlukahlukene. Ngiyahona ukubona ukuthi bakasuthu barengi ngesiZulu bakhulumile bayibeka indaba yezwi. Kodwa namhlanje lapho esikhona sizokwenza sokhuleka kanjani bengasona isketch kade besenza phambili bekela lesikhumbuza mina nawe ukuthi njengoba singabantu siphila enyameni sinobuthakathaka and ebuthakathakeni bethu singanqoba ngalo Kristu namhlanje onqamlezwa. Njengoba nje ithatha nje onqamlezo nje siqalile lo mcimbi wethu ngo-11 abantu befikile kahle ngesikhathi. Sihambisana noKristu, sihambisana naye namadolo ethu angaphilile, sihambisana naye nezifo zethu zasemakhaya, sihambisana naye sutshatha nathi unqamlezo lwethu ngey'ndlela zethu ngabantwana laba namhlanje abahluphayo. Ngobhuti wami nangosisi wami lapho usuhleli khona ekhaya uthi yadlela phara besihamba thina abanye sutshathe nonqamlezo lalelo phara lelo, sihambisana naye kulendlela sifuna sicela usizo, sifuna sicela ukuphila. Sihamba naye siyazi inkhuleko yasemakhaya, sikwazi esikufisayo ngey'mpilo zethu. Bamala bakhuluma bashumayeza ukuthi zama ukuphenduka lapho esingaphenduka khona ngaleli lizwi, ukuze ngaleli zwi sithole amandla okuphila. Ingakho phela besithi shwele gazi, shwele Sing
Baba, nginikela umoya wami ezandleni zakho. Kuzo zonke izimo engiphila ngaphansi kwazo, kweyonke incindezi engibhekene nayo, kubo bonke ukuthakatheka komphefumulo nomzimba, Nkosi, nginikela umoya wami ezandleni zakho. Ekuhluphekeni kwami, Nkosi, nginikela ezandleni zakho. Ekubaliseni kwami, Nkosi, ngikunikela ezandleni zakho. Nalesibusiso lesi bese ngisithathile ngasiphendula, ngakhala ngaso, ngabona sekuyisona esengihluphekisisayo. Nkosi, nginikela umoya wami ezandleni zakho. Khona abanye bake bahlangane ngegama lethu. Bahlangana ngegama likaJesu. Bahlangana ngegama lakhe. Awubambe la. Bahlangana ngegama lakhe. Bamthatha umntaka Maria. Yena uNkulunkulu ongqongqoshe ongenaso. Wathi esathi kodwa ningizwile ngihlezi ngikhuluma phambi kwenu nje. Ikuphi lokhu namhlanje enifuna ukungibethela ngakho? Ikuphi lokhu namhlanje eningakhela ngalo uzungu ukuthi udikele mina phansi kuwe mina? Ikuphi lokhu namhlanje obehamba phezulu nje ngeqhoqo eningikhuluma ngakho? Ukuthi ngiphume emhlanganweni, ukuthi ngishiye phansi. Ikuphi kona lokhu namhlanje labo esiphila nabo, esidla nabo, ehleka nabo, abasikhaphela ngakho namhlanje? Akakhashulanga abantu ababazi. Bakhashula yibona labo babehlezi bemlalela kanje. Bese namazwi aphilisayo. Waze wachana lami. Waze wakhuluma amazwi amnandi. Waze wancumisana. Waze wasiphilisa. Waze wasithinta. Washintsha ukuze phela. Wakhuluka. Wakhona nje lo moya uvungamayo othi hayi akasile lesimcaba ukuthi yena. Hayi lo mama kaNhliziyo besithi unothando cha. Ndodakazi, undodakazi adosa futhi. Uvela ukona Nhliziyo namakhasi hawo. Nangu umama kaAna naye. Nesiphika sakhe hlezi ehamba eqhuqhuza. Lethi ezifika sesontweni bamnandi. Kodwa ngisaba bayilabo bomzulini. Baze bayikule indaba yakho. Baze bathi unenkinga. Ngoba siphila nabantu. Siphila nabantu. Sihlala nabantu. Sokhashelwa ngabantu. Nathi sobakhaphela labantu. Ingakho Jesu sekwenzeke konke selenge ngqondo lase ngikinqanyiwe. Ancane ka Maria. Akhulu ukuthi ngakhaleli mina, khalelani indaba abantwana bengikhalele nayo. Aqhube kuba uyayazi ukuzima bazi umzima esiphila ngaphansi kwabo. Yayazi ngendlezi uthi uhleli nomuntu uhleka naye namhlanje kubuyena ophenduka abisitha sakho. Ngaphambi kokuba anikeze uJudas yesibizo kuthiwa iMose, babuza abafundi bathi ubona ukukhaphela nje. Lapho uJohannes obhala ukuthi esifubeni sakhe ethene encikile nje esifubeni sakhe ngoba umfundi othandekayo bethe bathi okusibuzele phela ubani ukukhaphela ubahle kanje sonke nogqoka ibuko zethu kanje akwazi ukukhashula uzokhashula izona lezi ikhonzi ezihamba nazo nami engiyifaka emotweni ngithi ngiyayicabangela uzokhashelwa umuntu lapho uthi uyamtawula uyamthatha umbeke endaweni umbonise ubuntu bakhe uthi ambuyisela isidima sobuntu uthi uyamcabangela uvele kubuyela hayi lo befuna ukuzenza ngcono ngami afuna ukuthi usize mina kanti usiza bani kanti usiza
uthi alisiza ibelithi hayi ukwazi ingcela nje uqasa imali zakhe bengayenza sikhahlelwa abantu esikhamba lawa wasiphendula futhi inhliziyo zethu zibe ngunu kanje abantu esihleka lawa futhi nje esithi sabakhulumisi lesingalali singabafoneli idatha iziphele kodwa namhlanje ezweni sekanesa lapho umntana Maria belisho ukuthi sekwenzeke konke yakhe isikhanda nomsebenzisa yathi kuphela sengathi Nkosi ungaphela ukuthakathaka bezizwe sengathi Nkosi ungasipha amandla nezimo ezibhekene nazo lapho sumnikeza kuwe umoya wethu siwagebisa lokhanda sazo sinamandla avela ezweni Nkosi uphendule impilo zethu Nkosi asinawo amandla okuphila nosipha amandla avela ezweni lapho sizinikela khona ngalesikhathi sizinikela ngenqamlezo osithathe wasipha sinikela kuNkosi ngemishado yethu emihle ehamba kahle nayo Nkosi le entengantengayo ufezekile uphelile sizinikela uphelile ngabantwana obudi bethu nosisi bethu usipha unqulezwa khona Nkosi makuphele ukuthakathaka enhliziyo sizinikele lapho sithi kuphele khona Nkosi nathi singamakhono ebuqokini bethu Nkosi engahambi kahle kwethu Nkosi ekhulumeni kabi Nkosi uphelile lapho unqulezwa khona Nkosi ngokunqulezwe ngethakathaka lapho unqulezwe ngokujudasi bami unqulezwe nenhliziyo yami ebalisayo engakhoni ukuqhubeka unqulezwe nayo Nkosi kuze lapho nami ngithi